Ngene la isitolo ngizobe ngikufonele ne. No bona ekho kanjalo ne angibalekeli. Mase ngibalekela wena la kanjani yazi nami ngilela ngayo. Angithengele time e10 yabo. Yeah baby ke bothini. Abavule bavalele told them that it king ekhulise lele abavule bavalele told them that elumshuthe kana change doctor asekulendele lelingapha masiqale lokhu lomjida sofuna sibuze ukuthi Yeah babe ish yasengiziphelile i-time. Wena mngani ungisize ngifanele ndiye sibuze ukuthi ivulile manje singaze sithi into engekho. Ish, so. Ngizake thola. Yazi nama ngiphetha. No, yazi namba yakhe. Sure. It's a boy. Possibly friends. Yes, well ngaqedwe 10 yabo. Sure. Oh, so ayina kitcholpi. Ish, so. Bana network WhatsApp. Nana so lo mabo madapha Shela. bahlalele ngene umkhulu ngene inkosi ubayede abasuku bahlalele ngene umkhulu Mina ngimasaka sabuyi. Thiyompela. Kahle baba ngihamba nayo kunekhona important kabi kumele ngiyenze lapha. Singigijima sisheshe. Ayebade ukungena bani umadumani sabaphethe abakhona abathwali thola umdala vibe mama baba bengicela baba wa